Sibingelele ezweni. Yes, mfowethu. Sibingelele wonke amabhakaniya At the backs. noma kuphi la akhona khona. Yes. Siyabonga kuyabanda ke namhlanje. Kakhulu. Kodwa sibonga iattendance. Yeah. Ya bahlezi bethi ikhosi aliphela umoya banamanga. Banamanga. Ibhakaniya lengaphela umoya. Izinto eziphambene lapha. Laba umoya ngeke uphele vela ukho. Awukho. Yeah. No ngisasela ekubongena amabhakaniya bafethu. Siyanibonga bafethu bashila abalandeli la abanye ukuthi between iplayer nomdlali. Yes. Iplayer likhona eqenjini for temporary and amalanga awo abaliwe. Yes. Anytime is a tea time liyahamba but ifan or support forever baba. You understand? Enye kune statement engike ngasisho kayigayi. Ngiyacabanga ukuthi nalapha ake ngisifake ngiphinde futhi ngisenze siqhambe. La kwaBhakaniya bafethu ngiyangithanda ukucacisa ukuthi la kwaBhakaniya kwaOrlando Pirates asinayo number 1 fan. Lotho. Yeah, asinayo number 1 fan. Lotho. Yeah, if ekhona athi yena number 1 siyacela asitshele ukuthi number last ubani phela cha sifuna usitshele ukuthi number last ubani uma wena number 1 akekho ngcono kunomunye la asina specialist lapha bafethu ayihloniphaneni ya ayihloniphaneni kunento esike siyibone phela thina sibuka ibhola siphinde siqalazi sinokubona abalandeli kunabalandeli aba too much abanyatsa abanye you understand njengami as a big keeper ngiyatholakala ku fan base ngiyatholakala ku pals ngiyatholakala kuma fans wethu but le nto ayisho ukuthi ngingcono or ngispecial kunabanye abantu so bafethu siyanicela abalandeli ake nimhloniphe umlandeli la eOrlando mhloniphe noma egqoke iskipa sakwaphepha amandla ethu bafethu awalingani ukuthi iskipa sePirates akanaso isikhathi sofika so ngilapho nje amabhakaniya asihloniphaneni singafani mhlambe nakweminye imizi yeshe Nkabiyami mamela Nkabiyami ne umdlalo weOrlando Pirates wokugcina uzobe against iOrbits away kuyenzakalani lapho kuyochitheka ishebo baba kuyonuka iqhude kunuka isikhukhukazi kunuka itshwele kunuka iqanda uya understand ziyomporoma lapho baba liyoduma izulu amafengekho liyona mfethu liyona amafengekho ngalelo langa and into engiyithandayo siyoyivala isizini ngehashahasha iOrbit ihashahasha mfethu angazi wena uthatha kanjani but iOrbit mayifike la hayi mfethu ihashahasha nansi enye into mfethu engifuna ukisho bafethu ngiyacacisa la ongekho right ngewina namhlanje akavela bewes odoctor bakhona ka-admithwe if kanjani kusasa izitimela ziyagijima ekseni ngo4 isuwese isolayinini cela indoda ivelo la lesporweni ayolala esporweni mfethu sikhathele ayiphose mfethu or ivela ihlafune nje nanka ama nice umuntu wamagundwana but ialperime hlafuna lapho nje uzoshesha into yakhe izoba mnandi quick and fast la aza yabona lo nyaka uyathayati mfethu kunesa ama feelings olamlami ngishilo mangiza la Nkabiyami ngathi kuza unuka iqhudu baba wakhona kunuke umama wakhona isikhukhukazi bese kunuka abantwana amatshwele masiqedela kuvele kunuka iqanda you understand asinashwele baba amapheni ahamba afika agijima kwakwinda agijima kwaPapa wawa uyawe ngisho amapheni mina agijima kwaVuyo GP uyezwa akekho ulamlamo othi yena unama mfethu uyazi mina mfethu ngithanda ulamlamo ovela aphumele ebala ethi uFavor Sundowns ufisa iSundowns ithatha ileague ngiyamthanda lo engingamfuni ilona onesikhumba semvu kodwa empisi angimfuni ulamlamo othi uFavor Pirates osuka silethele isigcwagcwa asitoyitoyi la kutoyitoya la you understand Nkabi mamela beekeeper ngicela sivale mfethu ngendaba engangiphathanga kahle today le push between abadlali nabalandeli today mfethu kuyenza bafela kanjani mawuyibona no mfethu kukhona mina ngumuntu weBhayibheli Nkabiyami kunezinye izinto ongayibuka wena ngamehlo enyama uphelele lapho thina sibuka sijule esidlule lapho kunezinye izinto ehamba ngomoya but before ngifika lapho kuneverse mfethu chapter 23 incwadi yamahubo bathi Psalms lapho uNkulunkulu ethi udeka itafula ebusweni bezitha ngizibonile bezikhona bekukwindeka la ngaphakathi uya understand bezikhona la ngaphakathi ngavele ngiyabona nginena ukuzibona ngibona uVuyo GP ngathi uNkulunkulu ungumlomo ongathethi imanga izwi lakhe libuyele emuva lengakawenza umsebenzi vele ushaya uSams 23 baba naba deka yababa
lo 3 point lo ngifuna ukukutshela mina if bengasiyo uNkulunkulu nezwi lakhe bese ngawutholanga lo luckily zafika izitho zithi zizominya kanti zizofulfill umbhalo awizwi lakhe awuliyaphila baba liye baba izwi liyaphila ya bese sengifika kule ndaba ongibuza kuyo nkabi yami bafethu lo moya lesi spirit sale olamlam sokutoyitoya sokushisa amataya khumula ama robot asisifunda iarena you understand umoya wabo yebo uyangithola njengoba ubone nje ngathi ibhakaniya igcine sekunenkinga between abalandeli nabadlali ku center line umoya wolamlam sithi ngegama lika Jesu fire devil is a liar no weapon formed against amabhakaniya shall prosper never uyangiunderstand lokami ngeke into engisho bafethu mabhakaniya please ngiyanicela bafethu ngiyanicela bafethu ake nidedele ukapteni wethu nike nimuphe nje just a peace of mind ngiyanicela bafethu hayi kabi angali bafethu ninombono lo wonke umlandeli weparty siyamvumela mfethu ukuthi ezwakalise umbono wakhe kodwa bafethu benginicela egameni lika Jesu bafethu lo mjito uyozeshaya on goal eyokwenza sidiwe ngo1-0 and into ebhlungu ngamabhakaniya ayayiziba into enhle bese nako kubi kodwa njengamanje lo mjito mfethu udlalile but still basacinga iphutha uyazi bayaligugula iphutha laba beze belithola siyanicela bafethu lo moya mawuphele egameni lenkosi. By the way, my friend, yehlisana umoya. Kusazoba mnandi ezweni. Kuzophela inyama. Kuguga ama brain stand. Kuphela omatches. Kujema ama gun light. Nongayidli inyama. Uyolala edlini. Into engisho kodokotela. Abatshela amabhani uthi awangadli inyama azoba negout. Doctor? Devil doctor. You are a liar. Namanga. Singamabhakani yathina siyobrayyo zebuya uJesu. Kunuka itshwele ezweni. Kunuka itshwele. Kunuka inkukhu phela thina sisadla ama sheep. Asisadli lamb, asifune beef, asifune pork. Khona chicken. Umamela ngisengivala. Ukhona bangena alarm. Khona bangena alarm. Abavuswa iqhude. Ekseni ialarm yakhe yini iqhude. Mayilizwe lithi kurukuku uyavuka. Kodwa namhlanje ngamapheni esiwadale la iqhude saveza libraya. Akekho uyovuka kusasa. Ubezweni. Shilo sakusaseka. Isilo sa huko baba bafethu please subscribe bafethu PSL Pulse danko.